Abonwa khona uSothole engingasho ngithi uSomnandi umfokaLanga wasithatha saba ama dancers akhe sinophakamani umfokaLamula kube umsuthu umfokancanana kube uphindile umfokancanana sadlala kusomnandi kwaze kwafika u2010. Ngo2010 kube sekufika isikhathi sokuthi ngiye ngasemadolobheni ngoba idingo zabantu ayifani, singahola ukuhola ingasinelisi sonke imali. Angisho ukuthi ngakhushulwa imali. Ukukhula Iy'dingo zami idingo zayingaphezulu. Ukukhula ngoba kwakho kukhula inkinga. Yebo, sasuka kahle kahle kwena Khumalo, sajaha izinto sisebancane. Sengiyazi ukuthi ukhuluma ngani. Manje Sengiyazi kahle ukuthi ukhuluma ngani. Sabe sahamba sahamba emadolobheni lapho engathola ithuba khona lokusondelana nenyoni esinda sisila sayo, Nkosi yami, isesekhona ubonakele umntaka Masango, abanye bamazi ngokuthi wakwaMyeza. Uyena sisi wami engisebenza naye njengamanje, engisayibambe naye kule ndima njengoba ngisakhiphela umsebenzi wami, ngisengaphansi kwakhe, ngisasebenza naye futhi ngisazosebenza naye. Umsebenzi wokuqala. Umsebenzi wokuqala, Nkosi yami, khona mangikhawula Hey, bakithi. ngina 11 years kule ndima ngiliyi-dancer kuze kwafika isikhathi sokuthi last year ngo-October uphuma umsebenzi kaMbhobozeni umfokaLamula. Ngasho nje ngamafushane ngithi ongakawutholi, Nkosi yami, usazowuthola. Wembhobozeni, uyaqala ukucula ngoba ushaya into enjena? Nkosi yami, ngangiqala ngaleli langa ukungena e-studio. Mzala. Akekho ngisho umuntu owakwangifaka ethi ake ukhwehlele lapha ku-mic, cha. Yebo. Umsebenzi wami nje engaqala ngawo lo, ngayikhwehlelela ngawo. Uqale nini ukusebenzisana ke nentokazi ke uma sesele? Hawu, Nkosi yami, ngiqale from 2011. From 2011? Yeah. So nakhona ububheka noma mhlambe ubugida? No, ebengigida nje, Nkosi yami. La engidume khona, ngidume nabangasekhaya bayamangala maphuma umsebenzi omuhle kangaka. Mina into engidume ngayo, ngidume nje ngenqina kuphela. Mfowethu, yazi ngapho ngasekhaya, mlaleli wami, uma ungakubone lo muntu okuthiwa udume ngenqina, mina nje ngokwami ngiyibonela nje umfana ongavele angikalele izimako. Ungangimela kodwa, mfowethu, enqineni? Hayi, ngiyokukhahlela, Nkosi yami. Hayi, Ngiyokukhahlela ngulandele. Sengiyokusabela i-experience osunayo. Sengiyokusabela i-experience osunayo. Kodwa ke mfowethu, yikho phela ngoba ke ngeke umuntu, mfowethu, uzumbuke bese umkala ngamehlo engewona amanzi ophuthu. Kodwa nje mina ngokwami ukubheka kwami, cha, ngeze ngakusaba kuze kubuya ngixoshe. Mfowethu, lapha ke endimeni kaMaskandi, mfowethu, ushuni lo udlalayo, mhlambe ke wona usukaphi na? Nkosi yami, ngingabeka nje kube sobala ukuthi babekhona obaba ukhansela umfo kaMkhize, bekhona obaphuze ekhemisi elimhlophe, ngingabala ngithini. Kodwa ke la engangithi ngangiqoma ngakhona, ngangiqoma eshunini Lapho. webatha. Ngike ngubize kanjalo ke mina ngoba Owe- hayi, inkunzi yami bakithi, bawuyibuka kuma video yayingikhathelela kamnandi. Iyikhiphe ngaphi la? Yes, so kade ngibe ngithi mina ushuni webatha, ngiphinde ngiwubize ngoshuni wamasoka ngoba lo shuni ngeke uze uwucule uma kahlahle ungaze uyikhahlela intombi. Ungakhishwa nginqantuko. Nkosi yami. Ayi bakithi. Ngiyakuzwa mfana, ngiyakuzwa impela ngoba wawuthi maye ugijima ngawo, mfethu, uzwe ukuthi hayi cha, yabona la segijima insizwa ke ezinsizweni manje. Nkosi yami, kunjalo nje. Manje mfowethu ke, ake sikhulume ke ukuthi mhlambe ke kulezi insizwa ikhona insizwa mhlambe ke ezicishe ke zidlale, noma ngithi ke ezidlala ke ushuni ofanayo njengowakho. Mhlambe siyabona yini ngelinye ilanga mhlambe nisebenzisana noma mhlambe nibe nobudlelwano obuhle, noma mhlambe ke nangapha ke yili hawu ngendaba kashuni? Ngoba phela kunehawu nje elimiswe kabi ngokunoshuni. Ya phela mfowethu, uma uthatha ukubhekisisa kule ndima, ukukhuluma kuyakufica ngendlela uhamba. Yebo, ushiye ucevuzile. Yes, kuyakufica nje impela, Nkosi yami, kodwa ngingabala ngithi Somnande, ngingabala ngithi ungaphezulu kwethu, ngeke size siyiqhathanise futhi nobhuti abadala. Sibalo zanefa abantu abadlala loshuni kade bafika kule ndima, kodwa mina into engakuchaza kube sobala ukuthi ngibone abantu abadlala le style sebesibalekele lesi okuyisona. Ebekade Esinalo kuwumngcwabo. msoco lo. Lo. Yes, impande Zawo. zawo. Mina ngidlala lezo impande ke la basuke khona. Yabona mangabe ufuna isihlahla ngeke uze uthi ngempela ngempela uma ngabe kunesihlahla nje njengomsilinga kuthiwa hayi umsilinga uyasindisa ngeke iqabunga lomsilinga asindise ukudlula impande yomsilinga. Nkosi yami. Hayi mfowethu uthi wena back to your roots la usuka khona Yes, impela. La basuka khona mina ngifike nganyathela khona futhi ngizohlala khona forever ngoba lo shuni lo iwona shuni owawuthanda ngisho abantu abadala kakhulu ngoba uma ufinyelela ey'ndlebeni zabo uma ngibanikeza umsebenzi wami bewulalele bethi mfana uqhamukaphi nalento ngoba usesemncane. Mina ngiyaye ngithi inye into ezondelwa amavukane amavukane azondelwa ingoma kuphela qha ngale kwalokho akukho okunye ngaba kuzondela khona mfowethu. Nkosi yami. All right. Ake ngiyethule ke le ngoma. Siyokhuluma ngayo masibuya la. Track number 3. Saza nekhora.